Sanibonani, ngibingelelayo ukhathini. Ngibingelela namhlanje ngise-Cape Town. Iyazisho ke le-background ukuthi ngise-Cape Town. But mina, I'm from Durban. Sengenze ukuthi abantu bangaconfuseki. Ngilethwa umsebenzi wedlozi. Ngicela ukuthi ngikhulume ngale ndaba yenzuza ngoba ngathi seyindaba mlonyeni kakhulu. Inzuza ikhona. Kodwa inzuza ifana kanje. Umntwana mayephethe into ungafuni ukuthi ayiphathe noma ephethe into ongafuni ukuthi ayisebenzise, usebenzisa wonke ama-tricks ukuthi ayikhwithe lento, ayi-give up lento ayiphethe. Ungasho nanokuthi angilingani mhlawumbe iphethe uswidi, ungasho nanokuthi lahla lento iphethe yimbi izokugulisa. Kanti awuyazi na uthi anginjalo, bowufuna nje indlela zokuthi ingane iyilahle lento ayiphethe. Ngicela ukuthi nabantu abanenzuza bafake emqondweni le ngisho ukuthi kuyenzeka umuntu athi awunayo into kanti ufuna ukuthi wena uyilahle. Mhlambe futhi yena ufuna ukwelapha, ufuna ukuthi yena ayithathe kuwena. Akushiye naleli gama lokuthi ayikho. Njengoba ezokushiya naleli gama lokuthi ayikho, kufanele aqala kufake lona, akuconvince wena ukuthi wazi ayikho. So that ungeke ube nankinga mase seyithathile kuwena. Enye into futhi abantwana benzuza balula kakhulu ukuthi uliwe nabo, ufuna abantu abathi ayikho inzuza exist, kodwa ubuye ukuthathe lokuzokutshela mina ukuthi angikwenze njani mina ngoba mina ngazi sikhona. Futhi nawe manje sowuphambanisa izinto, soyadideka niba ama-easy target kanjalo ke nina abantwana benzuza ngoba nihambe nimisa nombane emgaqweni emall kuphi umtshele into zakho. Akufunakala uhambe uxoxa amaphupho akho, uxoxela abantu, uhambe uxoxa zonke izinto zakho, uxoxela umuntu ngoba ngalesikhathi wenza lokho ingalesikhathi uba easy target kuyena. Useyakwazi ukuthi wena nalomoya amaphupho akho hamba kanjena, ushuthi fanele target kanjani nofuna ukuthatha. Uzoqala ngokutshentsha awukho lo moya. Athetha awukho dathezwa kuye, athi woza kuyena. Uthi wozonzani kuyena wena unama-symptoms esifo angaselaphi. Sikuze lokho-ke wena uthi angizonzani kuyena ngoba le sifo ngithi ngasakaselaphi. Yilapho-ke fanele ukuthi usukwazi khona-ke kusukela namhlanje. Usuke efuna ukuyithatha lento kuwena aloku ekuthethe ayikho, so that ungeke uzunothise mesingasekho kuwena seyithathile ngoba bowazi ayikho vele. Kanti ikhona nasemandulo umoya wamanzi wawukhona, wawukuthi babehluleka bona abantu kulapha, babekhona babeyifiwa babelapha. Nalento ukuthi abantu abanomoya wenzuza kufanele bayolashwa emanzini phakathi, bahlale khona, balaphe khona noma bazithwasisile. Anginandaba nomuntu mina ozongizonda ukuthi ngithini, ngikhuluma iqiniso. Yeah, into engiyibonayo la kwinzuza sekunempi, sekukhona manje abalwisana nokuthi ngoba isibanjiwe ukuthi kukhona abantu asebephila abawufakazi ukuthi mina nginayo. Sekunalento yokuthi manje khona abalwa naleyo nto bafune kuthiwa ayikho le. Sebephumileke manje nabayakhankasa ubalwa nokuthi kuthiwa ayikho. Abanye babhizi ngalana bayavuma ukuthi khona, kodwa manje sebeqamba manga bathi izelaphele bona. Sebesho into eyingekho ngayo, sebesho ukuthi uyongena emanzini, uyophuma nenyoka enkulu, kwasha kwacima manje sebekhuluma amagama engathi manje bona sebeke benzeka leyo nto. Kanti mina ngokwazi kwami njenganomuntu olashiwe yona nabantu engibakhona engibelapha, akekho umuntu ekuthiwa ugwinywa isiziba, unemankanyamba afanele abhekane nayo belashwa enzuza noma ayogwinywa iyona. Abantu abayiyeke leyo nto kusabisa abantu. Kahle kahle yindlela lezo zokusabisa abantu sino abakhwitheleke. Nina-ke abantwana benzuza